Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. No, wait, Babs, Don't hold me like I don't hold me. Wait, Wait, I'm holding you here. To hold you in your hand. You don't need to hold me. Don't hold me. Wait, don't shout at me. Don't shout at me. Alio, Ale, I'm talking to you here, but you want to leave, but I'm not leaving. Let go of my Don't hand. shout at me. Let go of my hand. Don't shout at me. Don't shout at me. I'm talking to you. Let go of my hand. Don't shout at me. I'm not going anywhere. Don't shout at Let me. go of my hand I'm now. talking to you. Don't shout at me. Relax. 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 I'm talking to you here. Let go of my hand. Don't hold me. You have no right to hold me. You have no right to hold me. I'm listening. Listen to me. Listen to me. You see now you're doing wrong again. Listen to me. No, Listen to me. I came here with respect. Listen I to came me. here with respect. Listen But to the way me. you talk is no, wrong. listen to me. You must talk You're not nicely to listening us. to me. I don't want to listen to you. You're not listening to me. You have no respect But for it's us. you don't have respect. No, it's you. I want you on record. You can do that. Nothing I'm going to do. Njengoba sazi ukuthi ama-matric bayakuma kuma-matric dance endaweni ezehlukahlukene. Nakulesi gameko oqeda kusibona bebeku-matric dance base bepaka imoto kabi. Njengoba ulibona leli phoyisa liphikisana nalomfana omncane ingoba upaka imoto kabi. Useyafika nobaba wakhe ukhombisa ukwedelela kuleli phoyisa. Usekhombisa ukwedelela kuleli phoyisa. Kodwa inhloso yami ngokwenza le video ukuthi ngikwazisa ukuthi lesenzo lesesenziwe ilo baba singamenza ukuthi aboshwe siphambene nomthetho wase South Africa. Lana basazisa ukuthi interference with law enforcement officials' duties is an offense. In terms of the Criminal Procedure Act, it is an offense and a prosecutable act to obstruct, hinder, or resist law enforcement officers in the execution of their lawful duties, for example, by resisting arrest or physically preventing an office from performing a lawful act. Ngithi asidlule kulolu daba ngoba ngiyibonile le video izolo. Ngase ngibona la mabekhipha ukuthi kuyicala ukwenza lo ngase angikwazise ukuze na uhlezi unolwazi ukuthi lokhu kuphambene nomthetho. Iphoyisa malenza umsebenzi walo awunalo ilungelo lokuphikisana nalo. Njengoba na unelungelo lokulishuthi iphoyisa kuyilungelo lakho. Nalo kuyilungelo lalo lenza umsebenzi walo lele liqashelwe wona asidlwele phambili. Owesilisa ona 37 ongumsolwa ugcina estoksini emveni kubavelile enkantolo yakwaDukuza Magistrate Court ngoLwesihlanu la ngomhla ka3 kuOctober. Ubhekane necala lokutholakala nesibhamu esingekho semthethweni kanye nezinhlamvu. NgoLwesine la ngomhla ka2 kuOctober a multidisciplinary op iconductiwe endaweni ekuthiwa kusePalm Lakes during ngesikhathi amaphoyisa ephenya lapho amaphoyisa athole ama-rifle amabili lawo wabona ku screen sakho, 1 pump action shotgun kanye ne78 shotgun rounds ushuthi izinhlamvu ezu78. Athi ke lesibhamu esitholakele sizosiwa kwi-ballistic testing ukuze kutholakala ukuthi awekho amanye amacala na akhandwe enzekile enziwa yiso lesibhamu. Umsolwa lo ulindeleke ukuthi aphinda avele futhi enkantolo ngoLwesihlanu lo ngomhla ka10 kuOctober lapho ezolindeleka ukuthi afake isicelo sebail khona. Uma sidlula phambili kunosayitsheni oboshiwe ngizolifunda udaba lakho njengoba libhaliwe. A police sergeant attached to White River SAPS Xolani Sibiya ona 41 iminyaka was remanded in custody following his arrest by Nelspruit-based Serious Organized Crime Investigation and Serious Corruption Investigation Team ngoLwesine la ngomhla ka2 October 2025. The accused allegedly approached a suspect who was arrested for theft on the 26th of September 2025. The theft suspect was released on warning and was supposed to make his second court appearance on Wednesday, the 1st of October 2025. The matter was not placed on the roll.
A police sergeant allegedly saw an opportunity to unlawfully enrich himself by misleading the suspect that the matter was not enrolled, as he played role by convincing the prosecutor to withdraw the case. He allegedly demanded 1,000 rand gratification by assisting the theft suspect. According to information, the suspects did not have the money readily available. Both parties agreed that the money will be availed on Thursday. The theft suspect contacted the Hawks for assistance. Investigation was conducted, leading to the arrest of the police sergeant at his workplace. The police sergeant made a brief court appearance at White River Magistrate Court, and the matter was remanded to Monday, the 6th of October 2025, for a formal bail application. Cabanga nje usayitsheni wonke lo muntu ophenya amacala lapha usesenkingeni manje uzoxoshela 1,000 rand, 1,000 rand. Uhola imali engaphezu kwalo 1,000 rand, uzolahlekelwa ipay yakhe, ama-benefits, yonke into ngenxa nje yokufuna 1,000 rand. Yabona ubugebengu. Asidlule phambili sikhulume ngodaba lwenkosi le uSimphiwe Zuma bese siyayivala le video. Ile indaba ngoba inzona indaba engifisa ukuzikhava kule video yamanje. Accordingly, taking all the facts into account, the court finds that the interest of justice does not permit the applicant's release on bail in this matter, hence bail is denied. Uma ngabe inkantolo ibheka zonke izinto ezibekiwe phambi kwenkantolo iyabona ukuthi amaphuzu amalawo asebenzisa ukudluliswa kungafezeka uma ngabe umangaleleli ngezwe ibail, kanti inkantolo iyasichitha isicelo sikamangalelwa sebail akayitholi. Yes. Complete in the matter, and we intend to have all four accused elected to face trial in the High Court. Nkosi uSimphiwe Zuma waboshwa i-Political Killing Task Team. Eqala ukuboshwa waboshwa ngoJune ngey'nsolo zokubulala insizwa yakwaZuma nayo. Ngqena ukusho igama layo ngoba ngizosuke bese ngiyaliphambanisa. Eyayinduna yakhe. Wathola ibhayili ka 20,000 rand. Kuthe ngoJulayi waphinde waboshwa futhi eseboshelwa icala lokubulala ikhansela le-DA. Eseboshelwa ukubulala ikhansela le-DA lase-Howick. Kuthe njengoba amadokhethi bowabuyela ku-Political Killing Task Team, eseyofaka isicelo sebhayili lecala lesibili asebhekene nalo, base bethola ukuthi sebengeze elinye icala lokubulala i-whistleblower nayo futhi yakwaNdlovu. Ngathi isihlobo salondlovu lo wayeyikhansela le-DA. So ubhekene namacala njalo. Ubelokhu ke ehamba efaka isicelo sebhayili lapha enkantolo. Ngiyakhumbula ukuthi mabehlehlisa ngeviki eliphelile, uRogers ngimbonile naye la MEC we-Finance kwaZulu Natal, oyimember ye-DA. Wakhombisa ukungenami nokungajabuli. Kodwa namhlanje ngiyacabanga ukuthi ujabulile ngoba wayethi leli cala ukuhlehla kwalo fanele ijaji livele likhiphe isinqumo ukuthi lenze njani. Inkosi uSimphiwe Zuma usolakala ngokuthi nguyena owakhipha imali wathenga inkabi. Wakhokhela inkabi lezi. Uboshwe nazo manje. Le inkabi lezi uboshwe nazo. Omunye umsebenzi lo wenziwa i-Political Killing Task Team efuneka siuncome. Political Killing Task Team ayigcini ngokubopha inkabi kuphela. Ibopha izibophe nalo okuyena owakhipha imali. Babophe nalo watransporta inkabi mzukwane yokwenza lo msebenzi. Ngoba bonke labo bantu abasuke bebambisene ekuqhubeni lo msebenzi wokubulala. So siyakuncoma ke lokho. Inkantolo ke ithi in the interest of justice ngaba benzi ubulungisa uma ngasa idedela inkosi uSimphiwe Zuma. Usho ukuthi yona nalabo abanye accuse nabo lapha ngoba bawu4. Yona i-accuse number 2 ngiyacabanga. I-accuse number 2 kuleli cala kodwa bona bawu4. Kuleli cala kulamacala ababhekana noba alisekho lodwa. Yena ke uzehlisile isithunzi sakhe. Angeke uyinkosi yesizwe utholakala uba
lo muntu unayo imali, uyahola kulumeni, unama-project awenzayo, unomhlaba, aphinde atholakala eseyimpini lapho ethenga khona iy'nkabi, ethengela ikhansela. Angi-understand mina indaba ukuthi ungathengela ikhansela inkabi ube uyinkosi yesizwe. Umuntu ozoseva for 5 years akushiye endaweni. Phandle-ke uma ngabe umuntu wenza ubugebengu, phandle uma umuntu wenza ubugebengu, isigcine siphumele-ke isinqumo, inkantolo imdinayile ibheyili.